sikwenze sokuthi sifundise iBhayibheli. Fanele kuvuleke amehlo abantu ukuba basuke ebumnyameni. So iBhayibheli sisebenzisela ukuthi senze iprofit. Sisebenzisela ukuthi sivule umnyama ukukhanya. Sambule ukukhanya noJesu kubantu. Ukuba njengoba ngikyala ngithi mina ubhema isinemfu uzoyesihogweni. Umuntu wesifazane ufaka amabhluku namacici nemakeup nenono zokufakela upenda izinzipho uzoyesihogweni. Uphila kumkempito uzoyesihogweni. Uphila ke otshwaleni wisidakwa uzoyesihogweni. Uqamba amanga uzoyesihogweni. Ubukholo wabaleka uzoyesihogweni. Wena ke umphika uKristu ufuna ukuvuma iBhayibheli uzoyesihogweni. Wena ke uyentshontsha wena ukhuluma amanga uzoyesihogweni. Uthanda imithi uhamba izangoma uzoyesihogweni. Uthwele uzoyesihogweni. Udayisa ngomzimba wakho uyesihogweni. Wena uthatha izicuthu zezingane uyazishiswa wenza iminikelo kuma demon uhlaba izilwane ufaka iziphandla uzoyesihogweni. Uqaba umzimba wakho udweba ama-tattoo uzoyesihogweni. Upenda umlomo uyesihogweni mphakathi. Uma ungaphenduki umfundisi ufundisa amanga ushumela abantu baprofethela ngeziwasho namafutha uyabadayisela uzoyaphakathi esihogweni. Do you understand? Ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni. Sonto kashabe uzoyesihogweni. Basuke ebumnyameni. Usondela mamini uzoyesihogweni. Basuke ebumnyameni. Usondeza FCC uzoyesihogweni. Basuke ebumnyameni. Uzoyesihogweni. Baphendukele ekukhanyeni. Fanele nisuke ebumnyameni nize ekukhanyeni. Awukhulumisana umakhalane wakho uyaphakathi esihogweni. Ubulala abantu uyesihogweni. Uyahlulela ngendlela engafanele uthatha imali emgwazelo uyesihogweni. Ukhuluma skandi uyesihogweni. Ukhuluma hip hop ne-R&B uyesihogweni. Ushaya amapiano uyesihogweni. Glory to God. Hallelujah. Basuke emandleni kaSathane. Bonke abantu abagqokela ukubukwa nabahamba ngezimoto ezintshontshiwe nezimoto ke abazigebengile bayesihogweni. Bonke abantu abatshela ukuthi abantu abakhiphe izisu ngoba befuna isikhundla eParliament bethi ke abantu abanikwa ama-condom bayaphakathi esihogweni. Umbuso walelizwe wonke mawaphenduka lalela wonke umuntu ophikisana nale ncwadi yomthetho kaNkulunkulu othi yena ke umhlaba owakhe nakho konke okuphakathi uyesihogweni. Angidlali futhi uNkulunkulu kutshela uyasitshela uma singayenza intando yakhe siyesihogweni. Basuke emandleni kaSathane. Sizokhishwa kumandla omnyama kaSathane. Baphendukele kuNkulunkulu ukuze bamukelise ukuthethelelwa kwezono. Ubhema insangu uyesihogweni. Uma ungafuni ukuphenduka lingakho iBhayibheli lithi phendukani. Shiyani lezinto engizishoyo. Shiyani phansi. Thatha uJesu. Lewe ntshela abantu abagcina amasabatha. Wena uzoya esihogweni. Wena utshela abantu abagcina amasabatha esihogweni. Tshela abantu ukuthi abagcina amaphasika. Ayikho into egcinwa ngephasika. Wesihogweni ngoba lifundisa izinto ezingekho. Lamazwi lawe engiwakhulumayo angukuphila. Utheni uJesu? Ngumoya ophilisayo. Uthi umoya usho ukuthi njengoba unomoya kwena uphefumula. Uma kuphuma umoya emzimbeni wakho sekuphelile ngawe. Inyama ayisizi lutho. So le iziza kancane inyama meyilisha iBhayibheli. Ayizuzi lutho ngoba iyafa iphinde njabathini. So uma ethi kwincwadi yezenzo ke wazakha izizwe zonke ngagazi linye. Awuhlukile lutho namunye umuntu. Into ekwenza uhluke umoya ohamba ngawe. You understand? Umuntu umoya ohamba ngabe uwona okukhombisayo ukuthi wena uhamba yiphi indlela uholo ubani umoya ophilisayo. Inyama ayisizi lutho. Inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulume kini. Namazwi esiwakhulumayo namanje akhulunywa uJesu awaguquke. Angumoya. Ibona wafunayo afuna ukuphilisa lo muntu ongaphakathi ofile ocindezelwe uSathane namademoni. Angukuphila. Inamazwi kaza kukhulula esonweni aza kukhulula. Kuyona yonke imoya kaSathane. Uma wamukela uJesu wamukela iqiniso lakhe. Abantu abamukela uJesu ngoba naku kuvele kuthiwa nje uyasindiswa ngoba kuthiwa phambi izandla. Kepha abafuna ukuguqula indlela zabo. Abafuna ukuguqula indlela abaphila ngayo. Baphilela uJesu. Bafuna ukuza kuJesu benjalo bahlale benjalo. Bafuna ukuhlala kufebeni. Bafuna ukuqhubeka babhembe. Bafuna ukuqhubeka bafake iziphandla. Bafuna ukuqhubeka basebenzise iziwasho. Kepha bethi ke bakholwa uJesu basindisiwe. Mawusindisiwe lithi iBhayibheli umoya ophilisayo.
abakhuleka uNkulunkulu bakhuleka ngomoya nangeqiniso, abamkhonzayo bamkhonza ngomoya nangeqiniso, awumkhonzi ngezinto eziphathekayo. Siyafuna ukushada, siyafuna imisebenzi, siyayifuna imizi, sifuna impahla zokugqoka, sifuna izimoto, sifuna lokhuya, sifuna nemali. Akekho ongayifuni imali. Imali iyona eyenza ukuthi sikwazi ukwenza izinto emhlabeni. Kepha siphilela imali. Lithi iBhayibheli umoya ophikisayo. Lamazwi engiwakhuluma kunini angumoya. Angukuphila. Uma ke lamazwi ewumoya okuphila, kahle wonke umuntu ufanele ukuthi abuyele kuNkulunkulu lo. Othi yena ke kwincwadi yamaHubo sahluko 24, umhlaba ungowakhe nokugcwala kwawo. Do you understand? Umhlaba lo kaNkulunkulu. Akuwona umhlaba wamaZulu lo. Akuwona umhlaba wobaba bethu. Njengoba ngithi umhlaba wobaba bethu lo, abelungu bafika lalela nabo bangabantu nabo badaliwe. Umhlaba ungokaJehova. Bazothi abelungu bafika kanjani ke? Ngoba bona abafani nathi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wadala izizwe zonke ngagazi linye. Uma umlungu bomsika akaphumi igazi elifana nelakho. Alifana lalela. Ukhona iNdiya liyafana nawe iNdiya. Inwele zeNdiya ziyafana nezakho ngokwe-texture. Inwele zeChina ziyafana isikhumba seChina sikhona isikhumba iChina njengami. Wazakha izizwe zonke ngagazi linye. Ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. So ukuthi bathi manje ke abelungu bavela kanjani? Wazakha izizwe zonke. Akazange lalela. Wonke umuntu okhona emhlabeni uqhamuka kuAdamu noEva. Njengoba ubona iChina liqhamuka kuAdamu noEva. Ubona iNdiya uAdamu noEva. Ubona